uzomzonda umthini uKhuzani uma enza izinto ezinhle. Angithi yizo-ke izinto ezibuhlungu maskandi. Uma kunento enhle eyenzakalayo abayivumi, balinda le ezobheda. Right. uKhuzani ushare ipost lapha kwiMadumane Foundation ethi bashaya igazi izandla zedlula ikhanda. Ipost ime kanje ithi thank you for sponsoring over 70 disadvantaged learners at Velanga High School covering their university application fees. Your support is shaping brighter futures. Wabuya kuKhuzani wazoshaya ngeyakhe ethi Velanga High School indlela abangemukele ngayo ingishiye ngibabaza uthando. Ngibe sengibalula ukuthi kunabafundi abawu70 engizobelulela isandla abazoqokwa othisha mayelana nama-application fees asemanyuvesi abafisa ukuyofunda kuwona. Ubuntu, ubunye, uthando. One Africa, one nation. Right. Niyabona-ke indaba ukuthi ikuphi-ke ila ngoKhuzani uThibela isikole iVelanga High School iDlamlenze yenze into enhle kakhulu. Siyazi udeka itrend le. Siyazi ukuthi angeke ize itrend Nkosi yami. Akuzona indaba ezifunakalayo lezi Khuzani. Ukwenza kahle emhlabeni Khuzani abakufuni. Bafuna into ebhedayo abantu abazoyiphinda beyimultiply bekuposte bekupaste bekufaka ku TikTok, Facebook ngapha nangapha. Le enhle le abayifuni. Kunezihlobo zabo la, kunengane semakubo lapha, kunomzala babo lapha. Abanandaba ukwenzelani. Balwisa lokho ukuthi ukwenzelani. Into enhle ayifunakala sibone ngoba umsweni. So ingane lezi ifuture yakusasa. Uma kungekho umuntu olula isandla, ubani uzosilula isandla? Abantu abanjengoKhuzani uma benawo amandla, kumele sibashayele ihlombe. Kumele sikubonge lokho. Kumele kuvele abantu abaningi benze lento enhle kangaka. Siyazi ukuthi imindeni sibuya kuyihlwempu, siyazi ukuthi kunzima kanjani ukuthi abazali beqongozelele imali, abantu abasebenzi, abanye bakhuliswa ogogo nomkhulu, abanye bahlala ngabodwana bakhuliswa nabodwa abantwana. Uma kuvele opportunity enjengale kuyajabulisa kakhulu ukuthi yena at least kunenani elithize othisha abazolihlongoza bekhethe kubo abantwana abazohamba beye kuphi beyobheka izikhala ezikoleni lapho bazoya khona ngoba i-challenge esinayo emakhaya imali. Kuyazi ukuthi ukufunda kumuntu omnyama kuyi-challenge kanjani, kunzima kanjani, kuyacizela ngathi ikhandlela, impilo yakhona ayicaci. Amakhaya sibuya kuwo akucaci, abantu abasebenzayo abekho, imisebenzi iphelile, imisebenzi ayisekho. So sijabula kakhulu uma sibona into enjengale eyenziwa uKhuzani iDlamlenze umfo kaMpungose. Lapha khathalele ukuthi uyi-blue, u-red, u-maroon, u-yellow, u-gold. La kulwela intsha yakusasa ezoba othisha, ezoba onesi, odoctor, ezoba abameli, ezoba izinto ezinkulu, ama-engineer akusasa, ososayensi. Yilokho okubalulekile. Uma ngaqhubeka lolu thando olunje olukhonjiswa abantu ey'nganeni, isizwe sizoba nesizwe esihle kakhulu. Onyawupe bazoncipha, zonke lezi zinto lezi ezingane zidla iwunga zizophela. Abantu besifazane, ingane eziwuvanzi ezingazi ukuthi izokwenzani ngenxa yokuthi abekho abazilusile, abekho abayibhekile, abekho abayikhombisa uthando. Zigcina iy'ngane ziphuma ngaphandle ziyofuna into ezingayazi. Kubaluleke kakhulu-ke lokhu esikubonayo sikushayela isandla siphakamisa uKhuzani phezulu namandla ney'nyanya zakubo, amakhosi, amadlozi, uNkulunkulu wakhe, ingelosi yakhe, whoever lo muntu omupha amandla ukuze abe lapho ekhona. Siyazi ukuthi uKhuzani kade ayiqala indlela uyihamba esiza lapho esiza khona. Siyazi ukuthi ethiwa kakhulu enye ination eyaziwayo ithi ufuna ukubukwa, ushuthelane, uvezelane, uhlekisa ngalo mndeni leyo. If besiza waye kuveza. Siyazi ukuthi-ke sometimes umlungisi uzithela isisilo. Ngithi mina uqhubeka njalo mfo kaMpungose, uqhubeka njalo nethimba lakho, uqhubeke njalo nalapho othola khona amandla ukuze ukwazi ukuthi uthathe lapho othatha khona ngoba abafundi abawu-70 inamba enkulu kakhulu. Okungelula ukuthi umelane nayo. Kodwa ngokubuka ukuthi amandla usunawo kunokuba ubenefithe wedwa, akuphinde futhi kubenefithe izingane eziyoba isizwe sakusasa, abaholi bakusasa. Iyona ndlela-ke le okwenziwa ngayo emhlabeni. Nobani onotho
azi ukuthi emphakathini uyabuyisela, uyahamba uyotshala. Le ngane le oyifundisayo ngaba udokotela kusasa, isize umuntu wakini, imlaphe aphile, instead ukuthi ibe isigebengu, instead ukuthi ibe unyawo laphayana. So sibonga kakhulu-ke, niqhubeke njalo-ke nibasapothe-ke abafowethu. Lokhu enikwenza online, lokhu beqashwa, lokhu benza zonke lezi zinto lezi, kuyakhombisa ukuthi iyabonakala imisebenzi yabo. Nisalahle, ngithanda nonke emakhaya.